Ngibingelele bafethu. Mfoka Masango mina. Sejwayelekile nje ukuba la ku-TikTok. Ngalimala engozini yemoto. Ngaba concerned ngabantu abahamba emhlabeni. Into eyangenza ngingene ku-TikTok, ngingawazi u-TikTok, ngayixaki nje futhi ngawo. Kodwa sengifundile okuningi ngawo. Ngibonga umfana lo wangiphaphamisa wathi baba, akusizi kuloku ukukhuluma kanjena, thina si-right sisebancane, sesiyazi ngawe. But baningi abantu abangazi la eminyango nge-disability, bagcina ngokunibuka badabukele. Thina kade awusitshela ukuthi zingangidabukeli iy'ngane zami, isimo engadlula kusona. Kwakukubi mawubuka la ngidlule khona, umzimba engidlule kubona ngenxa ye-disability, ngoba ayilula inzima. Ngingaba umpempezi, ngikhulume kakhulu, abantu bathi thina soyibamba isikhona. Uyazi mina ngithi akuve kumnandi ukuthi ufundiswe ngento, ngoba nasesikoleni uyahamba uyofunda ungazi ukuthi ufundelani. Kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga leyo nto yokusiza ade uyifunda apha esikoleni. Nami ngizokhuluma kanje, wena ungayiboni ngoba vese awunandaba ngalento engikhuluma ngayo. Nami futhi ngangazi ukuthi ngoba ngihlale kwi-wheelchair nganginamaphupho anzima serious. Kodwa ngibamba ngiyingane, angigoba, khipha ukusa, ngikhipha ubuclever. Athi uzolalela umthetho. If ungalalela umthetho uyofa. Ngagoba ngehlisa ikhanda, ngavuma, landela umthetho. Yabo. Lento engikhuluma ngayo, if ungakazi ube kuyona, ungakazi uhlangane nento ezokubheka kanje. Ithi kubheka ibikunikeza ama-challenges ukuthi into engikhuluma ngayo ayiminute. Yabo. But ngizokutshela into eyisimanga ukuthi kwakukhalwa ibhadi, omama bekhala ukuthi hawu masuhamba emhlabeni iy'ngane zethu ade usukwazi ukuyiqoqa zikulalela kanje. Ngathi hayi, uma bezangilalela sazoqhubeka zenze right. Ngenhlanhla abaningi baphumile esandleni njengey'ngane, abanye baqoqeka, abanye ngithi mangibuka abangijabulele bahlale nami uma kade ngihambile mhlawumbe ngayilokishini. Yabona, ngikutshela into eyisimanga, ngahlala kwi-wheelchair. Kabuhlungu into engayifiseli muntu. But kodwa namhlanje mina, because it's a second chance, le ngatholwa inomba yenzeka kumina. Namhlanje ngiyaphila, sengiyi-right, sengiyi-king kulesihlalo engikusona, isihlalo sobukhosi, life sentence. Ugwetshwa uhlele emhlabeni, uhlele ekhaya kodwa ugwetshiwe. Ungabaleka uye noma ikuphi, will find you. Ngoba nalokhu ongeke uphila phandle kwakho. Yabo. So ngathi mangithola ukuthi hayi ngumuntu okhethiwe. If makuthiwa ngilimalanga, wonke ama-duties ofathi ngiwenza engeke zenzeke. Ngoba impilo yami bayisusa njengebhanoyi. Mina ngina 21 ngilimala, impilo yami 19 yasuka njengebhanoyi yanyuka yathi. Yabo. So nawe impilo yakho ngelinye ilanga makwenzekile lokho yasuka njengebhanoyi, ungakujabuleli. Funda kumina, isibonelo. Zibuze ukuthi njengoba impilo yami isuka njengebhanoyi yini efathi ngiyenze. And then mase uyaphila. Perfect life, a good life. Amaphutha abazali awele ey'nganeni, amaphutha abazali bamayi wela kumina.
namhlanje nginayo impilo, ngizosho njalo ngoba ngiyaphila kahle, ngiswele imali ngoba akekho umuntu ongayisweli imali. Impilo nginayo, ayilula, inzima njengawo wonke umuntu, ama-challenges akhona ngapha nangapha. I-wheelchair angifiseli muntu kube inkinga, problem, yabo. Kodwa into engingayisho ngingathi nanoma noba okhona emhlabeni awuhloniphe umhlaba, awunyathele. Example njengekati, uma beselucuthela into, but definitely sure kukabili kathathu ukuthi lingayibambi. Nawe uma unyathele ukucophelela umhlaba, impilo oyifunayo uzoyithola. Not ngoba nakho mhlawumbe ngithi ngenza izinto ey'wrong. Yes, ngazenza into ey'wrong ngikhula njengazo zonke iy'ngane, kodwa ngathi uma sengikhula umqondo wami waphaphama. Kanti sami umqondo wami uphaphama. Ngine-story engake ngisixoxe ngoba side kakhulu ukuthi inhloso yami yini ukuthi ngihlale kwi-wheelchair. Inhloso yami ukuthi ngivuse ikhaya laseliwa ikhaya, siwe isibongo, ngenxa yokuthi sesilahle ezesintu safocus kakhulu kwezenkolo. Kwabanjwa mina kwathiwa you the chosen, wena futhi uvuselele ikhaya. Hayi kalula, kanzima ngoba bangalula, but kodwa namhlanje siyaphila, si-right, nginomndeni, nonkosikazi, nabantu abazi ukuthi bayathembela kunini, yabo. Nasekuqaleni vese kwakunjalo, ngisahamba ngey'nyawo. If uwumuntu okhethiwe, they protect you, bahamba nawe. Inkinga, ama-situations amandana aqhamuke. Uma ngithi ama-situation, izimo ezimetane ukuthi uma uthi uyayibuka, abantu bebuka ukuthi uyaphi, bese beyaphazamisa, bese ngiyaphazamiseka. Yonke into ade iplaniwe, kodwa kube ukuthi uNkulunkulu mayetshele labo okuyibona abasuke bekuvezile, bakuchoose, bese beyazama ukuthi bakuprotecte, bazama ukuthi bakuvikele. Kodwa kube ukuthi okomhlaba kuthi lento othi ufuna ukuyenza ngeke uzuyenze, ngishaya phansi. Abantu baney'nhliziyo ezibukhuni, ezimbi, amashothi. Ngihleli kwi-wheelchair kodwa still bangicindezela khona ngihleli phezu kwi-wheelchair. Ngifeyisane nempilo enzima, izandla ay'sebenzi, kusebenza ikhanda kuphela. Ngiyaboshwa uma ngihleli kwi-wheelchair, still bangipressa khona kunjalo. Ngokuthi umuntu ochuziwe, uthi wena ozoyimela lento, khona kunzima kunjalo. If ma ubuka ukuthi ubani umuntu ongakushaya, akubulala izandla ney'nyawo, akushiye ikhanda bese ethi uzoyenza lento, kodwa emva kwalokho izinto ey'ningi engizenzile angizathi kanjani. Yes, ngicabangile ngahlala phansi, umqondo fawusebenze kakhulu. Ngicabangile ngahlala phansi, kodwa kwenzakalile. Futhi nawe, ngithi angilazi ithalente lami ukuthi yini ngoba bonke ekhaya banamathalente. Futhi nawe, impilo ungayibuki side eli-one. Doesn't matter ukuthi ulimele kanjani, zibuze ukuthi uthole, ube umuntu omnyama, uthole ukuthi njengoba ulimele, yini eyakwenza ukuthi ube kule simo. Umabe unenhlanhla, uwumuntu obekule simo engikusona, uyoyithola i-answer. Uyoyithola i-answer. If ngabanga ile simo sami sokuthi ube wena okhethiwe ukuthi uphile le mpilo yokuba one-wheelchair, bese bethi ingoba sikuchuzile ukuthi hlala kanje but sokunakekela, sizokwenzela okunye kwabo, but mase sikunikeza umqondo, uzuyibona ukuthi lento inzima kanjani. Izandla ikhona, inyawo ikhona, but ayisebenzi, kodwa bathi sokunikeza umqondo. Lento eyinkinga kuthina sonke, kwakumina iy'nkinga ukuthi ngizoyenza kanjani ngoba yama-challenge.
but baningi abantu esengihlalile nabo abenza izinto ezinhle phambi kwami ngibuka kanjena, abahleli kuma-wheelchair. Okuwukuthi siyakhala sihamba ngey'nyawo, siyakhala sihleli kuma-wheelchair sithi ngiyafisa ukuba ney'nyawo ngoba ngabe sengisukile la ngaya lapha ngeminithi. Laba abahamba ngey'nyawo bayakhala nabo, bese uyaxeka ukuthi kanjani. Mina anginazandla, anginayo iy'nyawo, kodwa ngiyaphila. Uy'buze ukuthi kanti impilo injani. Kunezinto efathi uy'lungise njengengane yomuntu omnyama. Kunezinto efathi uy'lungise, lezo zinto ey'zobuyisa enye ye-value yempilo yakho. Uze usho njengoba ngisho ngithi ngaseyiveka ngahlala kwi-wheelchair, ngoba uma kuthiwa ngihlalanga kwi-wheelchair ngaba ngikho emhlabeni. Ngihleli i-wheelchair iminyaka engaphezu kweminyaka engathi ngihamba ngey'nyawo ngalimala ngayo. Iminyaka yokuhamba kwami ngey'nyawo, ngihamba ngey'nyawo mincane, but yokuhlala kwi-wheelchair miningi. Ibuke leyo nto. Asilayikheni, subscribe-eni, sikhomenteni, bese siyazi ukuthi emhlabeni awuphili ngeBhayibheli. Emhlabeni uphila njengokuthi umuntu omnyama, lokho kwenzekile kumina. Ngiyothi mase ngikusho uyothi ha ha namanga, ngoba sekufikile. Silayikheni, subscribe-eni, sikhomenteni.